hayi babusa la thina benithi niyahamba ayinilandelana kanje kukhala ihlavu phambili ikhale ngemuva ungabusani niyaqalaza ikhale phakathi nendawo yabo mhlawumbe uthi nihambe ebridgeini kwenzeka ebridgeini uthi imoto ekwazi ukuhamba la imoto fanele nambe ngenyawo niwele nithi indawo lantu banibuka ayishaye ngemuva ayishaye ngaphambili ayishaye phakathi nendawo uyaphi uyabona uzokhala enyameni okudlulela phansi emanzini hey ngayibona mina hey abantu bale becabanga ukuthi kuhle ubona ukuthi le drama social ensize ezimbi ngabona nayi inkinga leqala khona yabo lento ngayibuka ngathi mina ayingeke kodwa la ngafe ngabona khona wayiwa Mozambique nilala no2 manilala ehlathini nilala no2 ulala ubhekile ngilala ngibhekile silala kanje sobabili bonke sonke asilala athi kuyashintshwana yasileleke sobabili fanele qala omunye alale mase vuka uzobe sevusa uyena noma in case kukhona emergency ngeke akwazi ukuthi athe wezuma vuka ngeke akwazi fanele ashaye ngonyaka ebhusi la kuwena athi inyawo zidlibe kanje lo lalaqala zingaphansi zakhe inyawo ulele lo obhekile ungaphezulu ngesikhathi ebona khonto eqhamukayo akugogoze ngebhuzu akuthi uzovuka icover inkinga nansi ke lecala khona iphube zazi iphube zidlula nyana lapha iphube limemeza kakhulu likhala uthi uyalibheka likuyakhanya amehlo lithi liyakubona alizi wena ligudle lihambe lithi anifana ngiyakushaya yena kudla uzuvuke nabuya weke ukuthi noma inina sasi kuthiwe ningadubule lizokhala likhalele lihambele njengisubona nje ikhonkotha ihambile maye yabona ke zonke lezo zinto into odlula kuzona lezo la